Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kube injabulo yodwa kubaculi baMaskand abahlukahlukene kuvele indaba ezibashiye kuvelela umhlathi zokubuya komcimbi ngaMaskand omkhulukazi impucuzeko Maskand Festival. Lo mcimbi ojwayele ukuba njalo ngonyaka usowagcina eminyakeni emibili edlule emva kokuba khona ngobhubhane le-COVID-19. Abaculi ke badlulise okukhulu ukujabula ngezindaba zokuthi kulo mcimbi na kanjani uzobukhona ozobe ulapha eMoses Mabhida. Abantu bayithokozele kakhulu ke lezo ndaba. Mahlabela phambili uKhuzani kanye noUBig Zulu nabo baphinde baveza futhi indaba ezishiya abathandi bomculo kaMaskand bejabule ngendlela emangalisayo. So khumbula ukuthi uKhuzani kanye noUBig Zulu bake benza kwaba nomdlalo la okwakumdlalo wamaciko kuhlangane abaculi behip hop kanye nabaMaskand ngesikhathi somvalelandlini babeqeda ngaso ukubhoreka kubantu. Babe ukuthi ke imidlalo le ababethembisile ukuthi izoba khona izofaka amajeni ahlukahlukene na kanjani ke iyabuya kungekudala kuzovezwa usuku la ezizodedelana khona ziyenkundleni. Indaba ezimnandi ngathi nabalandeli kulokhu bazobe benikiwe ithuba lokuthi babe khona estadium bezobuzibukela zibulalana bokhoma. Bafethu ke lezi indaba ezimnandi ngendlela emangalisayo. Ngizofisa ukwazi ukubhala kwakho khona lapha kwi-comment section. Mina njengentatheli ka YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambeke evidweni elandelayo. Ungakhohlwa kusilandela ku Instagram @zwide_media.